Mama umpostoli akasikhulekele. Glory to God. Oh Nkosi yami. Anda lebrosa to yabahandera bosia. Ekabosianda yabas. Elabase yaboshika. Endaya basika boko saya. Lika toya bahasia. Lebrase kabosha taya basanda. Manta teya bokosa. Librasi kabosha. Ketatabo kosa. Librekesita yabasaya. Manta tabo kosa. Le rabasi kaboshanda. Ela rebo kosa toya. Mikato shapakasea. Siyabonga moyo ngcwele. Khuluma ngezwi lakho. Thank you Jesus. Asifuru Genesis but Genesis chapter 1. Moyo ingcwele. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse number 6. Genesis 1 verse 6. And God said, and God said, verse number 9. And God said, let the water. Go back. Verse 11. Then God said, verse number 20. And God said, verse 20, verse 24. And God said, verse 29. Then God said, siyabonga babokufunda kwezwi lakho. Sibusise ngale mzuzwana. ngoJesu Kristu inkosi manje naphakade. Amen. Cela simenge izinyawo sishalo baba umpostoli izandla noma wethu. Mama umpostoli esikhulu izandla sibani. Yes,
umuntu kaNkulunkulu, umuntu wasezulwini, mama umpostoli, befundisi bonke abakhona, Pastor Harry, mfundisi uDlamini, obaba, omama, wonke amakhosikazi abefundisa khona, abasuka eduze nakude, young people of God, izisebenzi zonke zalendlu yase prayer center, ngiyanibulisa egameni lenkosi. Oh, usiyami no amen awusekho. Silapha kule ndawo. Ngicela ngicishe ngane mntana ungikale only 3 minutes and then udlala ngalo ndlela ojwayele ngayo. Ngicela sibheke ngapha sonke bazalwane bami khona lokhuzana. Kufanele ngibuyisele kumpostoli manje enze closure lokho ebesikwenza manje la. This is our foundation. Ubaba umpostoli uthatha imic abafike la ba sibheka apha sonke abafike la bafike bathandaza bandla laseGoli, bandla la kampostoli uNcanda, sona sisekelo lesi, yabona bonke abantu mabezwa kuthiwa ibhilidi liwile, kufike imvula, wafika umoya waphephula iroof, wayusukuphephula neendonga, iindonga zinacala, iroof ayinacala, kwanakala kwi-foundation. Noma ingabhidlika futhi leyo building kodwa i-foundation mayisekhona. Angazi mina ngizwa yini. Mhlambe i-foundation ngithi ukunikeza elinye igama ileli lapha ezulwini lenkosi. Ndiyayazi, I know the plans that I have for you. Plans to prosper you, not to harm you. Jeremiah 29. Ndiyayazi Thixo uthi la, I know the plans I have for you. Makhohlwa njalo malithi plan likhuluma ukuthi noma imoli iwile, kunabantwana kuthiwa ama-architect afika agcina iplan ye-building yonke. Mawuthi isentini ifika iziphepho noma ibhomu, mhlambe la ibhoma kuyalinganisa, mabe babaza abantu, khona abantu abangathuki labo kuthiwa ama-architect, wona ayigcine phansi lapha idweba khona kwi-plan, ifihla kuma-laptop abo noma emaphepheni, noma ingagudlwa mangayiwa kuyona bayoyibuyisa njengoba injalo. Malithi izwi lenkosi-ke ngiyayazi ngicabanga ngawe yokuphumelelisa, lisho ukuthi noma impilo ingazama ukwenzani kulelokhuzana empilweni, emzimbeni noma emsebenzini noma esikoleni, kodwa ngeke lishintshe iplan eyaplanwa ngawe. Awunikhona ngathi bafowethu, uma senze restoration ngeke alikhohlwe igama lakho. Angikho kakhulu lapho abantu bami, ngila kulento ethi nonke ninangani zala ekhaya noma senike ezindlini noma nike emsebenzini nama groups enu noma no WhatsAppana, nakho izikhathi. Ngiyakubingelela mfowethu, good to see you. Nakho izikhathi noma 5 minutes yoba mncane kuwe, kuNkulunkulu uyi-investment. Nilenze elixesha lokuphuma engubeni ke nilula izandla ebuduze kwembhedeni nithi Nkosi senza ivision yaleli bandla iqhume. Amana ama-vision ahamba kancane lena ibe nejubane. uNkulunkulu akanawo ama-delays. Ngilalela abantu abami, uyabona uma uthandazela ibandla uNkulunkulu unaka into zakho. This is too much for you. Uma ukukhulekela umsebenzi wakhe uNkulunkulu unaka izidingo zakho. Yekani ucela imoto nemishado nemizi, kufunana umbuso wakhe. Nithi uNkulunkulu kufana noma nakha indlu yakhe, yena wakhe izindlu zenu. Biblical lisho njalo izwi lenkosi. uNkulunkulu bantu mantombazana ningi lezi zinto manje, ngicela ngicuphele iwash lami lapho mfowethu u7 minutes and then senzeni closure. Uyabona ulokhuzana, uyabona le foundation le yona enza abaningi bangafa. Le foundation yona amabhizinisi wonke amanye lapsa elakho langalapsa.
le foundation yokuthandaza yona eyakha umuntu. Nongibonga eminyakeni ewu5 ezayo mhla celebrate u5 years la ekhaya. So gcwele abanemali nabangenamali sokupaka imoto. Anokwazi ukuthi azizalwanga nangamavesi amaningi. Satshala imthandazo. uDavide azange alimise itende. Kodwa kuthiwa wahamba waya emgedeni. Kuthiwa exoshwa uSawuli. Wafika wangena ngaphasi komgede esukelwa uSawuli. Kuthiwa ehle lapho kwafika amadoda eqhamuka ezizweni ngezizwe. Kuthiwa eza kuDavide athi David umelele. uDavide wathi evusa amehlo ethandaza ehlele emgedeni wabona amadoda amaningi eza. Lithi wayesememeza wathi manize ngobubi uNkulunkulu wami akanijezise. Manize ngokuzongibulala uNkulunkulu wami akalwe nami. Kuthiwa indoda yahlikela umoya uthiwa uAmasayi. Kuthiwa yamemeza uDavide sizile ngobubi. Sizothi uNkulunkulu wakhe akabe uNkulunkulu wethu. Sizothi la ufa khona sofa khona. Sizothi awunikhona kodwa bafowethu. Thu Davide wamemeza lamadoda. Kuthiwa mayesehleni noDavide lamadoda. Kuthiwa abantu abami uDavide wathi mayesehleni nawo lamadoda lawa. Kuthiwa mebuza eyokuqala yaqala yatestify yathi mina bengiphethe isizwe endaweni ukuthi ngixoshiwe ezweni sakithi ngadla imali ngadivoza ngaba nama crisis empilweni ngadingiswa. Kuthiwa lamadoda ayehamba endleleni wonke exoshe ezizweni la ephuma khona. Mayehamba endleleni engazi ukuthi ayaphi kanti adoswa umthandazo kaDavide. uDavide eqashile emgedeni. Kuthiwa kuthiwa uDavide athi lamadoda mefika emgedeni uDavide lapho uDavide kuthiwa wahlala nawo lamadoda. Yathene ngiphuma la benginama crisis kanje ngixoshiwe la ngiphuma khona. uDavide wayesebhala ivision. Wathi labantu abayifunde. Kuthiwa mabeyifunda labantu bathi siyayibonga lo ibhalile. Sicela ukutadisha wena. Kuthiwa la ibhale phasi kuthiwa bathi siyayibonga. Kuthiwa bangena kuyena bathi umuntu onjani. Uthi umbhalo lamadoda athi mayehleni noDavide ajika azafana naye. Kuthiwa aphuma ngelinye ilanga eyolwa. Eshiya uDavide endlini. Kuthiwa afika iJordani liphuphuma. Kuthiwa alihlamba ngezandla lingawelwa muntu. Kodwa mhlaba egcwele indoda ethandazayo baphuma ngaphesheya kwalo. Awunikhona kodwa nibaseSoweto. Kuthiwa mhlaba egcwele umuntu kaNkulunkulu ophuma emgedeni othandazayo. Kuthiwa baliwela iJordani liphuphuma. Bafike balwa banqoba. Noma sebebuya baluwela iJordani liphuphuma begcwele uDavide. Ithi verse imposto nqanda ithi lawa madoda afika kuDavide akhula aze aba yimpi enkulu kungathi yimpi kaNkulunkulu. Malibhala ngawo lithi the mighty man of David. Bafika benama crisis. Bafika indoda ethandazayo. Ngiyawaphinda amazwi wami. Azange amise tende uDavide kodwa wathandaza. uNkulunkulu wadosa abantu eduze nakude. Njengoba sithandaza siyabamemeza namhlanje. Sibamemeza la behleli khona ngegama likaJesu. Umthandaza una distance. Umthandaza una distance. Umthandaza una time frame. Umthandaza una limits. Siyamemeza manje sibonke ababhilonga kulombono. Abeze begijima. Bajabela abantu babezokubheka esibhedlela ugula obaxosha mawuthanda ngcono ningafiki uma imthandazo ingafikanga. Ngoba mabefika ngesidumbu uthi bathi bephuma bethi uyahamba lo. Kodwa khona amaqhawe engwaziyo mina noma engasezange esibhedlela athi Nkosi makufa yena kodumisa abantu.
makufa yena ko Ashali Shabani, makufa yena ubani othatha esontweni, angafa kanjani indle esonto yethu safuna koyakha naseMidlands nasendaweni ukuthi nokuthi nakuphi yabona bafowethu uma uke waphiwa lento okuthiwa ukuthandaza. Umuntu ninake nabaselokishini, umuntu othandazayo ufana nekati lasemafama. Ikati lasemafama ulishaya ulibulale bese ulivalela ngesaka, ulithathe bese uyoliphosa emfuleni, uliphose entambama bese umfula uhamba nalo, bese kuthi uNkulunkulu wendalo athumela amandla akhe phezu kwekati elibule umnikazi walo kabuhlungu, afika aqanqa isaka, atshela amanzi ngoba yamlalela, athi dudula leli kati ngasemsebeni, bese lipha amandla ngamasenses akubo lalibulawe khona, bese lihamba lihuhuluza libheke ekhaya. Kuyothi ekuseni ngo-5 uzwe kuhwashaza isicapha, sithi isicapha kanje, mawuthi uyavula leli kati obuthi ulibulele, kusukuma uNkulunkulu owazi idethi yokufa kwekati. Uyazi malingena mama umpostoli kube ngathi wagqophoza umnyango ulibalekele uzuvalo, ingoba bowuqedile ngalo uthi lifile, ingoba wena bosulungcwabile. Imani abantu baseSoweto ngikhulume, umuntu othandaza unjalo noma ungampressa uthi akasayisurvive, uNkulunkulu uthumela ama-images, uNkulunkulu uthumela abantu bakhe. Umuntu weprayer nasogwadula uyadla. Nkosi yami ngazi uyithini lento. Ikhalenda okufaka lekade engakashayi, wasukuma uNkulunkulu wengcebo warescuisha ukati leyandoda lapha yaphoqeleka ukuthatha uphuthu nobisi ilifide lize lilulame, kade ithi libulele. Umuntu othandazayo ngiyaliphindela, noma ungamshiya uthi uyisicaba, noma ilife ngamshibe njani akafi. Ngiyangibezwe laba abayingane spiritually bathi hey izilingo zangenza ngadry ngisho emoyeni, ama-tough times angenza ngangabe ngisakhonza. Ilanguage yafakwa sikhulu enkonzweni, ilanguage yaka-Sunday school. Yima ngilitshela ilanguage yama-spiritual graduate akomoya. Mawulingwa uthandaza kakhulu, hayi man, mawulingwa ulove kakhulu enkonzweni, mawulingwa udumisa noma ulimele, mawungenamali uthatha noma ungenamali. Angazi omanyangizwe la kasitheni izandla bafowethu. Mawulingwa uthandaza kakhulu, mawulingwa amanetha uwehlisa kakhulu. Kodwa ngikhothi izwi lenkosi elithi useduze nabanhliziyo yaphukile. uNkulunkulu uyawuza umthandazo womuntu okwi-lowest empilweni. Kungcono ukuthi umfundisi wala ekhaya akekho benomama. Ngizakukhuluma into esensitive la endlini, kodwa ngoba matured angicabangi liza baphatha kabuhlungu. Cishe la nangu baba uDlamini wezi or is busy there ubaba umfundisi uDlamini. Cishe kubafundisi base KZN la ngisuka khona nabase PMP concerning YouTube, Facebook, TikTok. Cishe ngunumber 5 kubantu abamnyama kwi-age yami obukwa izwe lonke lase South Africa. Bathi ngiphindele
kwisizini engikuyo cishe umuntu ontanta ngamabhanoyi manje ngikhuluma ngami kwi-age yami cishe mina indlela engithenda ngayo TikTok, YouTube, Facebook, indlela engithenda ngayo all over ngezwe abantu abaningi bangizwe. Kwaba nenkonzo ngoJulayi ngukhohlo ebranchini enkulu yaleli bandla lase-Prayer Center. Kuno 6 years wami ngiyimisery Nebeton. Everyone concluded that SV will never arise again. I was totally crushed and dead and labeled worse. Kwabekwa itshe kwathi rest in peace. Ngamena kweninkonzo ngihamba nomfuso othi uXaba osibaru walompostoli ekhaya obabuncane. Sayelindelani. Kanti safika lo yababo lapha emuva othi ubaba esithidla mina eze kumfowabo ubaba umpostoli uncane. Ngakhuluma ngeprayer. Kukhuluma isibotho esilimele. Kodwa bese ibhizi ne-altar. Ngathi mangishumela lapho wathi mayiposta owasepagini lasesontweni leli lababuncanda. Wathi mayiposta uST umhlaba wabheduka. Ngazo mina ngizwa yini. Namhlanje ngiyisitsha esondla izizwe ngingakhuluma ngedivorce eno part 1 no part 2 kwanyakaza iSouth Africa yonke imani khona odlala indima yaNkulunkulu eseva ikati. Umfundisi wenu nobaba uST badlala indima yokuseva ikati elewumine bese lifika. Bangithatha bangibeka epulpiti. Hayi. Ukube nginamandla bengizakhuluma into, bengizakhuluma esinye statement kube nginamandla esithi yamo lo bhuto thu candle. Lento thu ikhandlela. Yazi like likhanyisa ugesi ungekho. Lithi kanje likhanyise ukwazi nokubheka amabhuku, ukwazi nokutadisha, ukwazi nokwenza 1 and 2 nokudlula umbhede. Kodwa khona imfihlo yekhandlela. Njalo ngilibuka libihlika. Ngapha umuntu ujabule lazi lakhanya kamnandi kanti liyafa. Kodwa liyakhanya. Indlela abantu abangiselebrate ngayo abazi ngiphuma ekubihleni njengekhandlela. Yangibuthele epulpit le ndoda benomkayo bangipha imali kanti ingane zami azidli. Namhlanje mabe ngibabaza abantu bebuka bethi upostoli esivingi yazi mina ukuthi imiyango yonke yasivaliwe. Sekuvalwa amapulpiti Nkosi yami uyabona. uNkulunkulu uyakuvusela abantu. Ma izwe lonke likhohlwa uNkulunkulu uyakuvusela izinhlanzi ezothi noma songaphansi komgodi sokwi-basement bese lethi inhlanzi isuke ePretoria kuthiwa eyaDlamini, isuke eNanda kuthiwa eyakwaNcanda, ibe siyakhamisa ingitransporte. Namhlanje ngiphilisa izizwe nezizwana. Namhlanje ngiphumuli, ngilala ngikhathele, ngilale ngimvithi. Khona uNkulunkulu abasebenzisa bayongivusa ngifile. Angazo mina ngizwa yini nisekhona kodwa bafethu nisekhona. Namhlanje ngiyisitsha mina ngikhuluma umdlalo, mina ngikhuluma u6 years full with pain and misery. Ngikhuluma mina angazi abantu bangikhuluma endlini uNkulunkulu khona ayenzayo. Njoba ngikhuluma ngomkhathi engathi banganda abantu abazavusa amajayenti acishafa, kunama worshipers acishafa, kunama intercessors acishafa, kunama preachers of the word acishafa, kunosoma kunosomabhizinisi abacishe bafa, kunemishado ecishe yafa,
kodwa uNkulunkulu wathumela le ndoda namhlanje ngiphilisa imshado ukube beningekho ibiyophilisa ubani namhlanje ngimele umhlaba wonke ukube ngafela lapho bengiyolokhu uzobani makabonke uJesu ovusa ibaba ngezaleni makabonke uJesu ongamlahla umuntu wakhe makabonke uJesu osabo Umpostoli namhlanje kuno 60% othandaza nomthandazo othi lo muntu wanquma langafi khona abantu abaningi abanyakazile bathi lo muntu wanquma langafi babona iimpact engiyenzile emhlabeni ibizovelaphi kube ubabunqanda wathatha indaba atshelwa zona ngami ukuba uDlamini walalela abantu ngoba simambokoboko ngezinto ezashiwe ezinye siyazazi ezinye sizenzanga mina ngiyalazi izwi lenkosi uJosepha ethi abantu uJoseph ufile ubaba wakhe wabuka ibhanti ligcwele igazi wayeyigiant ubaba kaJoseph kodwa wehle emzimbeni wazi wamncane othi ingane yami ifile kanti ingane yakho abayifanga baningi abantu abangcolisiwe sabavala ngisho izulu kanti abanaqala. What if Mando Shandai? What if your pastor and not Dlamini nabo bajoyina to crush me? Lama nations abeyophilisa ubani? Lama divorce yangaka efuna ngowalapha ayophilisa ubani? Lama separation angaka ayophilisa ubani? Labantu engisazokhuluma kubona ngithi hey webafowethu wemnteka kancanda mina ngisazokwenza i-public statement ngisazokwenza i-public statement ofuna imenezelo umhlaba wonke i-public statement angazi kuyimemeza kanjani kodwa ngobe ngimemeza ngithi i-Christianity enoJesu wafa wavuka abantu bakhona baphaphame bayeke ukuzondana bodwa bayeke ukuthakathana bodwa ngizangizwa ngephasi indaba ezikimemeza webafethu uNkulunkulu ufuna ukubuyisa isithunzi sebandla lakhe yike vusa izinje ebezithini besezinuka uNkulunkulu ufuna ukuzobuyisela ibandla esiqongweni ukuze wonke ama-altara aguqe usali i-altare lo muntu owafa wavuka. Ungidlulise enhlungwini ukuze kibe nesibindi. Khona ama-clip abhizi lokwenziwa umfundisi wenu enokwenza mhlawumbe 5-10 minutes. Angazi uma ngamblame uNkulunkulu but uNkulunkulu akablame ukuba ngenze ngibe umuntu omnyama nxumalo aphinda ngibize angisoli kwakufanele kodwa nginesikhalo ngoba indle emnyama ishumayela 3 hours ithandaze 5 minutes abagcotshwa abantu abamnyama abanalo ixesha noNkulunkulu ngiphinde futhi kurare ukuthola abefundisi abaspenda 30 minutes in prayer kurare kwabona beduka ngeemoto nje bayohlala noma i-hour ehlathini noma emotweni. We are good in preaching. We are good in prophesying. People who are not good in prayer. I-impact engabenzeke emabandleni nakubantu abaclose nathi ngabe idoublishekile kodwa ihamba slow. Preachers, they don't want to pray. Look, if in style some amandla abantu abamnyama, they can sing 10 songs and pray 2 minutes. They can prepare songs out 10, but no one is preparing to pray. Yiko rabecula impact ayenzeki kuze kulinde umuntu ozoshumayela kanti mabethandaza worship team yakho afuna ufike 10 minutes before you hand over my mic
ithandaze uzayizwa mayiyalaphaya ibamba le mic uyothi umuntu epaka imoto uyobe ngqanqazela uyothi engena umuntu ene-cancer ene-storm ene-depression athi angisathandi angisalindi ngishintshe umayela nomphosolo ubaba uncane azasho omunye angimuzwa noma eshumayela nobaba uncumalo kodwa khona abantu abaphekayo omunye noma engasamzwanga intshumayelo kamamfundisi kodwa make bapheka laba iyona njini le efika bonke labantwana laba funa uNkulunkulu abagobe aphinde bagobe ngoba ibona isosi yebandla. Hayi bengekho prophet emoyingcwele ibona laba injini yebandla bona labo ofuna ngelanga babedumisa bangajwayeleki sisibona inyembe zithi kanje onamafile sobonesha umoyingcwele aqale ngabo andubeze kuthina people of prayer. Cela ukuvala ngalamazwi wathi uNkulunkulu wathi Genesis besifunda God said uNkulunkulu wathi God said uvala ngalamazwi get ready bafowethu uNkulunkulu ucela ukukhuluma nathi uzakhuluma nawe umopha uzakhuluma nawe ubonda uphuthu uzakhuluma nawe udrive imoto uzakhuluma nawe use-office vulani inhliziyo ufuna ukukhuluma imisti uzakhuluma nangabantwana bethu abancane sake sivuswe ingane zethu thina zithi baba khona abantu abagcwele endlini uthi uyababuka wena ngamehlo obuthongo ungababoni kanti ama-angels and seraph nemizi yethu izavakashelwa yingelosi uNkulunkulu uthumela into entsha after imese enzeke ebandleni uJehova yacorrecta. I think I'm done ngithule lokho abantu abalekhanje baniqala umsebenzi uvutha ungaka get ready to open your heart and your eyes nibuka izinto uNkulunkulu azozenza pray nizobona manivakasha elindelani nale enokuzeni emabridgeni ekhaya wonke aqalwa ngenyembezi zalo baba nalonkosikazi people were not there namhlanje ama mega church bangena bathutheleka umthandazo badonsa kude naseduze abakhiphe ngesidlozane abanavume balimale kanti bazophola kulendlu yonke into ekhonza la ekhaya khulekane ningayeki ngoba uNkulunkulu uthumela isizini yokuthi azosho wathi kube khona ukukhanya. Hawu madoda singena kulelo gcobo sisosha izinto zenzeke manje. Hawu madoda uNkulunkulu usiphele lo gcobo manje kwisizini ka2026 izinto zenzeke ngegama lika Jesu. Yonke into ofuna ukuyibona isho. Hawu ngiyamemeza namhlanje yonke into ofuna ukuyibona kuyoshaya iphasi kuyiphethe ngezandla kuyoshaya November uyiphethe ngezandla kuyoshaya December uyiphethe ngezandla. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona wathi uNkulunkulu makube nje kwaba nje nathi sinalo logcobo siyazibiza izinto nezaprofethwa mazize ngegama lika Jesu nezaprofethwa masifezeke nesasithandazela masenzeke nesasinikelela masenzeke. Simen ngezinyawo na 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 na. Angazi wacelani angazi sibe isiprofeti esehla kuleli bona konke kusifika mbona kuphendula umthandazo weminyaka
Akenze njalo phezu kwempilo zenu. Thixo nibusise, uThixo nisikelele. Thixo niphe insuku ezinde zokuphila. Angazi ngena kanjani lokho. Angazi ngena kanjani lokho. Khona ngathi uyanyeneza la endlebeni mama umpostoli. Uthi angisho lamazwi. Engathi ukuhlakaniphe nazalwa nako. Kungasuswa. Bese kudedela ukuhlakanipha. Obizwa ngewisdom. Omngaveli kubazali, omngaveli ehlobeni. Kodwa obuvela kuNkulunkulu kuphela. Engathi zonke ingane zala ekhaya zingane wisdom. Engathi wonke umuntu okhonza la ekhaya ngane wisdom. Yini wisdom? Ilena abathi bonke abantu becela ingcebo, becela imali eningi, becela insuku ezinde zokuphila. Kwathiwa wena Solomon uthini? Wathi bengicela inhlakanipho. Hlakaniphani nonke ngegama lika Jesu. Ngale conference qalani izinto ezingakaze zenziwa abantu. Enzani history manikhonze prayer center. Zonke ingane zalendlu nabavakashile ibana ama trailblazers. Yonke into entsha iqale ngani. Ngimemezela ukwenzeka kwezinto ezinhle ngegama lika Jesu. Siyabusa, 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 siyabusa. Siqambe izinto ezingekho zibe khona. Siqala amabhizinisi akaze abe khona. Siqala emsebenzini kuthiwe uvelaphi lo muntu. La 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 le le. Ta la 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 la. Cela senze imizuzu emibili ngibuyisele kumongameli wami. Cela sithandazeni. Nkosi bengithumela lokho. Empilweni yami baba njenganowesifazane owathatha uMoses eyomncelisa ngathi uthatha umholi. Everyone may be posted in Apostle Uncanda. Some who are close to me kuba njenganami kwehla inyembezi. Mabebona uDlamini ngipostile kwehla inyembezi. Ngithi ngaba kunje. Inkosi inibusise bafowethu. Namakhosikazi nemndeni yenu namabhizinisi enu uJehova abe nani. uNkulunkulu anqobele izitha, uNkulunkulu anenze nibe nokuthula. uNkulunkulu anifihle kona kwekuphumeni nasekungeneni. Athatha amagama enu awenza abe makhulu emhlabeni. Maqhamukanini kuguqa amakhosi, kuguqa izinduna, kuguqa ophuphu, kuguqa abantu bathi velaphi le ndoda enje. uJehova nibiyela, abiyele imndeni yenu, abiyele abantwana benu. Abiyele ngisho amabandla enu, abiyele ngisho ama-vision enawo. No one will stop you in Jesus' name. Hambani nitashe izizwe ngezizwe ngezizwe. Moya oyingcwele. Cela sithandazeni sonke. Father, we honor you and we salute you. We give the praise, the honor, the glory. Indeed, you are great and faithful God. Yesterday, today, tomorrow, you remain the same God. Thank you, Lord. Moya oyingcwele. Hallelujah. Siyabulela baba. Nangalolu suku namhlanje sibusise. Ubeke nathi usifihle usilonde emseni wakho nasemandleni amakhulu. Thank you, Lord. I pray. Amen. Shaya izandla sidedele ubaba wethu. Thank you, Jesus. One more, Timo. Osabana. Tonight.
Lift up your hands above your head. Minister Harry, please come and thank the King of Kings. Father, you have spoken. Whew. It was not just prayer, but Lord, you came to release yourself to the whole world. Not to the people that are here in this church, but to the whole world. And Father, we thank you. We give you the praise. We give you the glory. Kulumega Senat Wasaka. We thank you, Lord. We give you the praise. Father, we give you the glory. Woo. We thank you, Lord. Oh. Father, we exalt your holy name, Jesus. You are faithful. Thank you for your word. Thank you for your love. Holy Spirit, we thank you that, Lord, we shall dwell in the secret place of the Most High, and we shall abide under your shadow. Lord, we thank you for speaking to our hearts and for changing things in the spiritual world. I thank you, Father, for something has happened in the spiritual world. An open door has happened that, Father, we live and move in the company of the ministry of God's angels. That even today, as the word is being preached, because your word is strong, living, powerful, sharper,
than any double-edged sword. We thank you for a shift in the spirit. We thank you for a change in the spirit. We thank you that, Father, even as we're going to go to our homes, your grace and your mercy shall be with us. And the word shall remain implanted, engrafted in this ministry, in our hearts, in Jesus' name. Lift up your right hand. I don't have anything else to say, but I want to release you. We have been fed. Thank you, man of God, for pouring out your heart. And indeed, God knows that complete plan for every one of us. And the plan of God is not tied up to the actions of man. Man will never understand what God is busy doing. I was not aware that I was lifting a banner that had fallen, but he knew. And many people are gonna come to Jesus through you. The grace that is upon you, you're gonna travel with an interpreter and go and speak in China and preach the gospel in China, and you will go to places where even their language you don't even understand, and it's gonna happen in a short space of time. You will go to all the countries of Africa, Nigeria, Ghana, Tanzania, all over, because God has chosen you for such time as this.